Unokubona futhi ukuthi kuyaye kube khona imhlonyane, kube khona Yes. imemulo, kube khona nalapho khona intombi ifika esigabeni sokuthi ibe unkosikazi Yeah. ophelele, ukuthi futhi leso sintu leso sigcineka kanjani singenasici, sigcineka kanjani kungalahleki eyona yona nto ebalulekile. Nokugcina isithunzi nokuhlonipheka kwey'ngane zesilo, okuwukuthi uma sibiza sisabele sehle siye emkhosini womhlanga, siyaye sithole ukuthi kukhona iy'nhlanga ezahlukahlukene. Yeah. So uma kukhona umhlangano ofana nalona, siyathokoza kakhulu futhi mina besiko Yeah. ukuthi siyakwazi-ke futhi ukuhlala phansi njengoba bengishilo, njengoba bengiphendula lowo muntu. Sikubingelele ngaso lesikhathi njengemthombeni media. Namhlanje sikhuluma nobani, sikuphi? Sanibonani babukeli bemthombeni media. Yes. Okhulumayo la uKanyeza Mathabethe. Ngisuka egrupini yey'ntombi ebizwa ngokuthi amaGubhusizwe, phansi komnomehlo uMamThandekile Mfene. Yes. Unolwazi lwezitombi, mhlampe ungathi iyiphi ingcindezi mhlampe enisuke nibhekana nayo mhlampe emphakathini noma mhlampe kwi-social media, bese ngakolwakho uhlangothi nikwazi niyixazulula kanjani mhlampe ukubhekana nama-challenges mhlampe anganidicilela ukuthi nilahlekelwe ithemba? Ngiyacabanga ukuthi futhi ukuhlolwa kwey'ntombi kusungulwa ungangezwi lakhe osekhotheme, Yeah. inkosi uZwelithini, isilo uZwelithini, Yeah. ekubhekeneni nokubhebhetheka kwamanani wabantu abanesifo segciwane. Yeah. Okuwukuthi futhi kube nzima kakhulu ukuthi leli siko lakaZulu lifike lihlale lize libe likhulu kangaka, size siyibona namhlanje iy'ntombi zigcwele izwe lonke, akuntombi kuyafiwa. Kodwa engingakusho ukuthi ingcindezi esibhekana nayo ukuthi abantu isiko abasalazi noma basakwazi ukuchaza isiko njengoba liyilo. Nakhona futhi ekuhloleni kwey'ntombi siyaye sibone ukuthi ingcindezi bakhona ukuthi iy'ntombi zihlangabezana nokuhilizisana in the media because of ukunga-understand-i kahle ukuthi leli siko isiko lokwenzani, isiko lokuthi futhi isizwe sakwaZulu sikhule size sifikelele kuphi. Ngiyacabanga ukuthi futhi indlela esingabhekana nayo iy'ngcindezi esiba nazo ukuthi siqhubeke futhi sihlale phansi nesizwe sethu, sibafundise futhi ukuthi uZulu uthi, futhi ukuchaza futhi nokuthi intombi yesintu isigaba sayo mayisuka la mayisuka la kwenziwani, njengoba unokubona futhi ukuthi kuyaye kube khona imhlonyane, kube khona Yes. imemulo, kube khona nalapho khona intombi ifika esigabeni sokuthi ibe unkosikazi ophelele, ukuthi futhi leso sintu leso sigcineka kanjani singenasici, sigcineka kanjani kungalahleki eyona yona nto ebalulekile, ukugcina isithunzi nokuhlonipheka kwey'ngane zesilo, okuwukuthi uma sibiza sisabele sehle siye emkhosini womhlanga, ukuthi siye siyokhonza esilweni sethu, ekuwukuthi ebona ikusasa eliqhakazile ey'ntombini zakwaZulu. Yebo, siyabonga kakhulu sisi. Sila emcimbini wezitombi, kuhlangene izitombi ezehlukahlukene, amaqembu ahlukahlukene. Mhlampe ngakolwakho uhlangothi kusho ukuthini ukuthi umcimbi okanje ukwazi ukuhlanganisa izitombi ezehlukahlukene ziphume ey'ndaweni ezehlukahlukene? Ngiyacabanga ukuthi futhi ngoba usiko lokuhlolwa kwey'ntombi Yeah. akona lodwa usiko olugcinwa ngabantu abamaZulu, Yeah. mhlawumbe abasuke esizweni sakwaZulu. Yeah. Siyaye sithole ukuthi kukhona iy'nhlanga ezahlukahlukene. Yeah. So uma kukhona umhlangano ofana nalona,
siyathokoza kakhulu futhi nina besilo Yeah. ukuthi siyakwazi-ke futhi ukuhlala phansi njengoba bengishilo, njengoba bengiphendula lo munye umbuzo ukuthi sihlale sifundisane, sihlale sigcine amasiko futhi sikhulisane nathi njengoba siyabantu, ngoba ngiyathanda futhi ukuthi nginazise ukuthi isiko lokuhlolwa kwey'ntombi akusikona kuphela ukuhlolwa kwentombi, Yeah. ukukhulisa ubuyena ukuthi abe umuntu omuhle nje emphakathini, okwaziyo futhi nokuthi akhulise abanye abantu. So umhlangano okanjena ku-Level Up Tshitshi ibalulekile kakhulu ukuthi futhi siqinisane, sigqugquzelane ukuthi lolu hambo lolu esiluhambayo akusikona ukuthela amanzi emhlane wedada. Yebo. Sisenyangeni yabantu abasha sesiyayivala. Mhlampe amazwi ongawadlulisa uku-encourage mhlampe intombi noma ukugqugquza noma amazwi ongawadlulisa kumzali ofisayo ingane yakhe ihlolwe kodwa osabayo mhlampe ngezinto ey'khulunywa ku-social media, mhlampe ngezinto azwayo ngabantu, mhlampe iy'ntombi zinezikhalazo njalo, esaba. Amazwi nje ongawadlulisa kuloko njengoba sisenyangeni yabantu abasha. Enyangeni yabantu abasha ngingathanda ukusho futhi ukuthi azi mhlambe youth development is not a singular event. Yes. Ukukhuthazeka nokukhuliseka kwabantu abasha akusiyinto eyenzeka kanye ufezeke. Engingakusho kubantu abasha ukuthi bangapheli ithemba ngoba isimo somnotho waseNingizimu Afrika sithinteka ngoba uzwelonke, the entire world is going through a global recession. Yes. Iminotho yama-country iyafela, abantu abanamisebenzi. Asiyona iNingizimu Afrika kuphela ene-challenge ekukhandeni amathuba omsebenzi. Yes. Futhi nabazali ngiyathanda futhi ukuthi ngibakhumbuze ukuthi ingane ikhuliswa ngisho isindala. Yes. Asibona ukuthi uma sufikile esigabeni sokuthi umuliswe, hhayi awusiyona ingane. Abazali ngingathanda ukubagqugquzela ukuthi bangapheli ithemba, bangaqedi ukusikhulisa nathi njengoba sikhula noma sesikhulile futhi. Yebo, siyabonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho njengemthombe nemida. Siyabonga kakhulu sisi, siyathokoza.